Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usanesithemba ngezingane zesithembu indaba enkulu ke le elindele kwizingane zesithembu udaba lika Amahlebiyela kanye noMayini. Lana kokuvele khona ukuthi uMayini uthi nje akazi indaba yamakoti, umakoti kuthiwa wakwakhe nangendlela okwenziwa ngayo akwenziwe ngendlela eqondile. Kodwa khona into ayicacisile ukuthi akaxabene nentombazane, akaxabene nengane, akaxabene nomakoti. Abantu axabene nabo yilaba ababili, okuwumpumelelo kanye nobaba uMsile ngoba yibo abenze ngendlela abenza ngayo. Base-ke bengaxoxi ngoba phela ekugcineni yonke into iqalwa nomndeni, iphethwe nomndeni. Angazi-ke guys kwenzakaleni ku-social media. Social media wavele wayithista yonke lento yajika yaba yindaba okungasiyona. Ngiyakuphindela uthi akaxabene nentombazane nomndeni futhi wengane or wentombazane mawumlalela uyolizwa iqiniso lakhe. Ngobani? Akuvele nje kwenzelwe phezulu makuthiwa sekuyenzeka kufika kwisigaba sokuthi laba abathandanayo sekufike la kukhona omunye uthi uzovela komunye umndeni owalobole, ikakhulukazi uma izovela ngey'nkomo or ivele ngemali kuwukuthi usefike kwesinye isigaba. Akusiyo into eyenzelwa phezulu, kodwa manje la ku-T_V show yenziwe ngale ndlela esibona ngayo eshiyeke u-social media or laba ababuka le T_V show bexabene. Also-ke guys, ezinye izinto masey'buka zivela la ku-T_V, nawe uhlala ubuka ukuthi hayi yenzeka kanjani into enje, ku-possible yini ukuthi yenzeke? Mase kuyilalela ngobuqiniso bayo, yila uzobona khona ukuthi uMayini akanalo iphutha lokuthi kuyamthusa or kuyamangaza or akumphethe kahle ukuthi ingane yakhe-ke ingane akhuluma ngayo ithatha imali yahamba yokwenza into enkulu kangaka ngaphandle kokuxoxa naye as umzali. Ngaphezu kwalokho futhi le ngane isinayo enye ingane. Asiyikhulumeni ngobuqiniso-ke le ndaba kodwa sizoyibamba kwizingane zesithembu. Enye-ke into engiyicelayo, ngesikhathi sona sikhuluma nge-T_V show, akufane nokuthi si-review-e incwadi. Impilo yabo le esingaphandle kwekhamera asiyazi. Ngenzelani lapho? Ngenzela ukuthi noma sisho imibono yethu kodwa sazi ukuthi imibono siyibeke based kwinto eshiwo ku-T_V. Asiyazi impilo yabo ngaphandle kwekhamera, njengoba nabantu esesibabona ku-social media sibona lokhu abazivezele khona, abangazivezelanga khona asikwazi. Yingakho ngesikhathi ngenza isibonelo, kuye kwenzeka abantu bebone, hawu, obani nobani bebehlezi behleka ku-social media, uzwe sekuthiwa sebeyaxabana abantu base bethi social media awukho real. Akekho umuntu okwazi ukuveza yonke into ku-social media, naku-T_V angikholwa ukuthi khona umuntu ozokwazi ukuveza yonke into. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi, bye.